Le ayizuba yinde. Le video lena-ke umlandeli lo ukhala inyembezi nje uyazibhonqabhonqa, ukhala ngomthandeni nenkani yakhe. Kahle kahle ukhala ngothando analo for umthandeni. Uzomtshengisa nejakhethi ukuthi ngayithenga, iyabiza, ngayithenga, kodwa uzokuzwa bese esechaza. Yabona, angazi noma ngizothi utshwala noma ngizothi uthando noma ngizothi kuhlangene notshwala, but le ndoda iyamthanda umthandeni and ukumbona kwayo eyi ivele yaphelelwa namazwi ukuthi ithini. Iyamthanda nje, kodwa-ke angingakhulumi kakhulu, uzayibona le video. Angikaze ngibone umuntu othanda omunye umuntu kanje wesilisa bakwethu. Ubuqhawe begcoka melisha buyangithusa kwamina uma enamandla ngempela ukuthi abantu uma bembona bafise ukuba uyena kahle kahle, ngoba le ndoda iyamthanda, ayizenzisi futhi. Cishe nasebantwini bakini okade bagcina wenzi kanye le nto idiphu kakhulu bafowethu. Even-ke abanye bengasiphuzile but uthando enalo le ndoda ne-support ludiphu kakhulu kumthandeni. Bafowethu, ngisacela ukuthi-ke ni-subscribe, sisukela 9,000 ama-subscribers. Ya, ngicela uyibuke ividiyo nansi ngala. Kodwa inkani yakho bhuti, ayingeke bhuti, ayingeke bhuti, ngeke bhuti, ayiyeye bhuti, bhuti ngowakho mina bhuti, ize libomvu, mhlophe libomvu, nayi le jacket bhuti, ye jacket iyabiza le, nayi thenga isimanga sakho, ayi bhuti ngowakho mina.